Ibhange lombuso lenyuse inzalo yemali-mboleko ngamaphuzu angama-50 lizama ukulawula ukwenyuka kwentengo yempahla ethengwayo neqhubekayo nokuba phezulu. Ibhange lombuso lithi nohlelo lokucisha konga ugesi nalo lungaholela ekunyukeni kwezindleko zokwenza uhwebo kuleli. The MPC decided to increase the repurchase rate by 50 basis points to 8.25% per year with effect from the 26th of May 2023. The decision was unanimous. Eminyakeni emibili edlule inzalo yemali-mboleko yenyuke amahlandla ayi10 kulandelana. Umthelelo wokunyusa kwemali-mboleko uzoba nomthelelo omubi kakhulu kubathengi more general ngenxa yokuthi ukunyuka kwemali-mboleko into okuyenzayo ukunyusa interest okumele ikhokhwe abathengi uma unesikweletu sendlu noma unesikweletu semoto noma unasiphi isikweletu. Ibhange lombuso lithi liqagula ukuthi umnotho wakuleli uzokwenyuka ngo-0.3 wamaphesenti kulonyaka, kepha lokhu angeke kube nomthelela odingekayo wokusiza elakuleli lixazulule izingqinamba ezikhungethe lelizwe.